PIT, prophet in training. Prophet, P for prophet, I for in, T for training. Ngeke uNkulunkulu ambe nawe engakutrainanga. Ngeke lalela, I'm the first black preacher in South Africa. Oqala itende kanje ehlanganisa inceko. I'm the first one. Oh babura likhule babeyishumayela bebodwa uNkulunkulu wakhuluma nami 1991 ngisemaphoyiseni. Wathi uzoqala into engekho. Bonke laba bavuke kamuva bakopelela kimi. Bonke kodwa bonke laba bakopela kimi ibona balwa nami, ibona balana lento. Bayakuthanda ukudla kwami kodwa bafuna ukufaka emgodini. Bayayithanda lento engiphethe kodwa bafuna ukungibona. Baphethe khona abantu abakuthandayo kodwa bakunikeza iPhD yakomoya. Pull him down. Amangali mangifika kwezinye indawo abantu abalwa nami akubona abahedeni yilabo bathi kushanta rapha kamoshanta kodwa uthi Joseph masethumela abafowabo bemuva nokudla ningaxabana endleleni ngoba ningabafowenu kodwa Satan ungabomangala musuku umzondo umzalwane umthandaza everything destroy umoya ongemva kwakhe hayi yena kodwa umoya yilwa nomoya ongemva kwakhe. Why ngihlasela kangaka? Cela into enkulu. Hayi. Ngoba nento la kuwe inkulu. Hawu thina sesazala usamithi wena bayeke bakuhleke. Sesesamithi okwesibili usamithi wena uthi indlovu ayifani nesinye isilwane. Indlovu ayifani nesinye isilwane. Ngoba into ayiphethe la inkulu. Laba batshele bane short term ministries. Abantu bo 100 meters batshela mina ngumuntu wemarathon. Lalela uthi there is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Nje qalimpi yami isana iGod's army. Baningi bazalwane South Africa wathi umoya ngcwele 30 days fasting this year. You are the pioneer of all tent crusades. You are the pioneer, my son. What you follow him? It means you are doing the right thing. You are their role model. Ubaba wabo. Kodwa inkinga abafuna ukuvuma obala. Bafuna ukushushu hambile. Bethi wasebenza. Ungabanaki nabakuzondayo uzothi bye emgcwabeni yabo. Kade belinde uzofa kanti wena usazophila. What I shall not die but I shall live to declare the beauty and the goodness of the Lord. Two.